Okay, iziphi iy'tshalo ey'khona lana kafishane nje? Okay, iy'tshalo ey'khona la kafishane sine-spinach. Okay. Nasi laphaya sibe sibe no-onion. Siyake sithande-ke uku-intercropper, sikubuza sithi uku-intercropper. Okay. Whereby uzoplanta ispinach, uplante u-anyanyisi cause kuyalekelelana futhi in terms of ukuxosha iy'nambuzane. Okay. Lokhu sikubiza ngokuthi umquba wey'nkomo. Okay. Yes, umquba wey'nkomo lona esifaka sifike sivula olayini bese sifaka umquba wey'nkukhu ngoba thina asiwasebenzisi ama-chemicals. Sebenzisa umquba wey'nkukhu, sisebenzisa umquba wey'nkomo. Siyake siwatshale amadumbe cause ama-veggie adla kakhulu amanzi and engonyameni amanzi awekho. Nyono Maphiko ayaphephezele njengophephela uphephula konke uchaba indawo yendima. Nyono endize emaqede kwaphebezeka konke okubi somaqhuzu oqhuzule konke ukuzama ukumqhuzula eqhakazeni kwakhe. Ndlondlo wezinyoni efukamela umhlaba wonke ngenhlansi yothando, inhlansi ehlokomalise enkundla zonke. Indaba zabantu zimbeka kabi zimqhelisa wangagqiza qakala waqhakazisa umhlaba. Indlovu evele kwavevezela izingwe nezingonyama. Madoda yamkhothamela sikhondla khondlo ovukuze eThekwini kwaye kwazama nakwamhlaba uyalingana. Ngiyabuza izifundise ezinhle emhlabeni zalingana. Izibongo zokhozi FM sizibhalelwe nguNomvelo Mla. Ukhozi FM luhamba phambili. Ngikubingelele ngikwamukele kwesinye isiqopho esimnandi soKhozi FM TV. Gama lami nguNeliswa Cele. Namhlanje siphumile sise-Agriclam farm. Kumnandi kakhulu sizokhuluma ngezolimo, i-agriculture, okuyinto emqoka kakhulu la eNingizimu Afrika. Ngizobe ngikhuluma nomuntu omusha oseyenzile lento wasukumela wathi ayingeke mina ngiyakwazi ukuzenzela ngezandla zami usiphindile eqolo. Asike sihambe siye ngadini sibone ukuthi kukhonani, sifunde ngezolimo, ubone na ukuthi ama notes ungawathatha kuphi. Asambeni. Hello. Hi. Kunjani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Hey, lady of the hour. Kunjani? Ngiyaphila Sandra. Hey, ngiyakuphazamisa la kwa Agriclam. Yes. Agriclam. Ngixoxeleke ngikuphi mangila? Okay, mengabula uka Agriclam. Isengadini la. Yes, ikhona engadini yethu, ikhona ensimini yethu where sitshala khona inhlobonhlobo zama-veggie siwatshalayo. Okwenzakalayo la ka-Agriclam njengamanje nje bekade sivula olayini sifaka izithombe and okunye la we are organic okusho ukuthi asisebenzisa ama-chemicals. We promote lento esibiza ngokuthi sustainable agriculture. Yes. Okay, iziphi iy'tshalo ey'khona lana kafishane nje? Okay, iy'tshalo ey'khona la kafishane sine-spinach. Okay. Nasi laphaya sibe sibe no-onion. Siyake sithande-ke uku-intercropper, sikubuza sithi uku-intercropper. Okay. Whereby uzoplanta ispinach, uplante u-anyanyisi cause kuyalekelelana futhi in terms of ukuxosha iy'nambuzane. Okay. Yes, siphinde sibe no-beetroot over there. No green pepper as well. Lalela, kumina nje ngibona u-green kuyafana konke. Okay, lokhu yarakuhlukile yileya. Yeah, it's spinach. Spinach, yes, spinach. Khona nami ngikwaziyo. Yes, uyabona lokho okubovana lokho can you guess ukuthi yini lokho okubovana laphaya? Manaki. Awuthi ngibo. Lokho okubomvana? Usa beetroot like. Okay, bengizothi beetroot but bengingazi ukuthi nawo namahlamvu akhona nawo abomvu yini. Yeah. Okay ke, uqala kanjani ukulima? In terms of its soil preparation. No, ngisho wena ungena kanjani kule mboni yezokulima?
Oh, kule mboni yezokulimi I studied agriculture eMangosuthu and then ngathi sengibona ukuthi amathuba omsebenzi awaveli. Yeah. Ngase ngathi nginolwazi, I also have iskill. Why ngingasiqalela into yami? Yeah. And then ngasebenzisa indawo yasekhaya ngasiqalela ibhizinisi kuleli bhizinisi nje abe sengishilo ukuthi sitshala inhlobonhlobo zama-beverage. And also in terms of ukubuka umphakathi, in terms of abantu emphakathini bayagibela bayothenga ama-veggie kude. And I was like, why nginga-create indlela yokuthi abantu bakwazi ukuthi bathole ama-veggie eduze. Ngalokho-ke we improve lento esibiza ngokuthi i-food security emphakathini. Ayisazoxoxa abanzi ngazo zonke lezo zinto sohlala phansi sixoxe. Ngiyabona futhi ngibona umanyolo lo. Okay, lokhu sikubiza ngokuthi umquba wenkomo. Okay. Yes, umquba wenkomo lona esifaka sifike sivula olayini bese sifaka umquba wenkukhu ngoba thina asiwasebenzisi ama chemicals. Sebenzisa umquba wenkukhu, sisebenzisa umquba wenkomo. Yeah, ngiyayithanda le ukuthi uma nomuntu usebenzisa okukhona awudingi uzukhipha izumbulu zemali uyetolo uthenge izinto. Lokhu ikuyini lokhu fice kukhona? Okay, lokhu ke amadumbe lawa. Yes, nakhona siwatshalile. Siyake siwatshale amadumbe cause ama-veggie adla kakhulu amanzi and ngoyamini amanzi awekho. So I was like, yini ke esingayenza in terms of introduce amanye ama-crops angawadli kakhulu amanzi which can survive ngemvula. Yes, angakwazi ukusurvive. And I was like, umuntu akatshala amadumbe. Okay, wow. Sothi ukuzula ke usikhombise bese sihlala phansi ungixoxela ukuthi lo msebenzi omuhle kangaka usuka kanjani nanokuthi nje siyabantu vele siyakudinga ukuthi senze izinto ezikanjena. Ukudla kuyabiza etolo. Akumnandi, akusemnandi ukuthenga ikrosa. Akusemnandi, iveggie iyabiza. Iyaphela imali yonke. Iyaphela. Asihlaleni phansi sisuyixoxa lento yabo. All right, okay. Ngihleli naye uSiphindile Xulu and njengoba ubona ingadi khona izitshalo zikhona AgriClam ikhona uyabona usambona ufama oclean kanjena ohlangene kanje usho uyalima. I'm telling you singena nje emhlabathini sitshale. I mean we're trying to promote lento yokuthi intsha ayingene kwezolimo. Noma ngathiwa you've got your nails, you've got your lashes, you've got your weave, but ngena emhlabathini kuyenzeka. Yes. Ngifuna sithi ukubuyela emuva kancane uke wasithi usihlephulela umlando ukuthi ungene kanjani kwi-farming kwi-agriculture kodwa kuyinto enomnotho kakhulu kan outside of umnotho kuyinto futhi esingayinaki singabantu esingayenza sikhulise imindeni yethu sizilekelele kwathina ukuthi sikwazi ukuthi siphile. Mhlawumbe awungixoxele ngezifundo zakho ufundeni ziyahambelana yini nomsebenzi osuwenza manje ukulima? Okay, thank you so much. Ngokwemfundo ngafunda high school eZwelibanzi High School nakhona ngesikhathi ngithatha izifundo ka grade 10 I took agriculture. Shuthi lento ovela uyithanda usamncane. Yeah, I can say that because ngiphuma nasemndineni umndeni olimayo. Yes. Ugogo wami nomkhulu wami nje bekwabalimi ekhaya nje bekulinywa kukhona nemfuyo as well. Ukuzibuzela umbono wakho ucabanga ukuthi njengoba singabantu ezisikhathi sihamba silokho sibuyele emadolobheni sisondela kubantwana abancane kuyalahleka yini lento yokuthanda umhlabathi njengoba indle emnyama thina emlandeni wethu singabantu esaziwayo ukuthi umhlabathi sasiwuthanda kakhulu? Yes, uqinisile iyalahleka leyo nto cause njengoba ngisho mina ukuthi ngakhulela engoyamini ngakhulela ekhaya limayo. So as ngikhula in my surroundings ngiyayibona lento iyatshaleka kumina lento but if sonke sizoya emadolobheni ikupho okuzokubona so izolahleka lento uthola ukuthi okay uyakufunda esikoleni but akukho kuwena awukhulanga ukubonanga uthothi igcine ingasatshaleki lembewu efanele ngabe iyatshaleka kuthina ezisisabancane. Waqede high school
wazenza izifundo ze-agriculture noma wenze ezinye? Ngaqeda ke e-high school ngangichoose agriculture and then ngaya eMangosuthu University of Technology and ngifike eMangosuthu I wanted nothing else than agriculture. I wanted nothing else than agriculture and then ngayenza agriculture. I did a national diploma in community extension. Okay. Ngangagcina lapho ngabona ukuthi lento ngiyayithanda. I want to learn more. I want more information about it. Ngifuna nje i-exposure. Then ngaqhubeka nezifundo zami ngenza i-advanced diploma in agricultural extension and community development. Uqala kanjani ke manje uthi no angeke ngiziqalela into yami, angeke ngenze i-AgriClam, angeke ngibe nengadi yami, ngibe umlimi nje ozimele? Okay, lento iqale sekuthenini umuntu uyabona ukuthi amathuba omsebenzi, okay, yes uqedile, you are a graduate, amathuba omsebenzi you are applying and amathuba omsebenzi awaveli. Yeah. And I sit down and I talk to myself ngathi ngifundele, I have the knowledge and I also have the skills. Yeah. And also ngisabala ama skills, I was employed by Department of Agriculture. Okay. Bangiplacea kwi-farm ekuthiwa Uvuka Supply Farm. Okay. Lapho ke ngaphinde ngathola ama skills, lapho ngalulekwa futhi ngathola ama skills. And then mase sengisendaweni yami and I'm like ngikwazile ukuthi ngiyo-apply lawa ama skills la ngangenza khona i-internship. Yeah. Ngase ngathi ke ake ngiziqalele into yami. I have skills, I have knowledge, why not? Ngase ngibuka lento yokuthi amathuba omsebenzi awekho, if ngiqala into ebhizinisi ngizokwazi ukuthi ngilethe amathuba omsebenzi. Yeah. And of which kwenzekile because currently we've got 2 interns esinawo la ngaphakathi kwi-AgriClam. Those 2 interns futhi I'm proud to say they are produce yaseMangosuthu, of which makes me so proud to be able to create employment from our peers as well. Yeah, yeah. Ngaphinde ngabuka futhi ekuthenini abantu abasha, I also want them ukuthi bangene kulento ye-farming and I named i-business lam AgriClam because I wanted to make it fashionable. Ekuthenini Oklama baka agriculture. Baka agriculture. You can have your wigs, you have your nail done, and also uthenga umhlabathi. Ngiyayithanda leyo. Mawuqhathanisa lama skills owafunde ukhula ekhaya kulinywa waphinda wafunda ngesikhathi wenza ama internship bese waqhathanisa nalokho okufunda laphana ezikhungeni zemfundo ephakeme, kuhambelana kanjani? Ngoba kwesinye isikhathi uzothola ukuthi omunye umuntu uthi ayibo lento mina ngiyakwazi ukuyenza, ngisayapi lapha eVarsity, kunentsimi lapha ekhaya yambila. Engakusho ukuthi konke la usukudlula khona kuhambisana konke kube into eyodwa, kuyasebenzisana. Ulwazi engilithola ekhaya lukhulu kakhulu, okunye sikubiza ngokuthi indigenous knowledge, lapho ufundiswa khona abantu abadala basuke benolwazi olunzulu. Uphinde futhi uhambe uye enyuvesi, you get more of information ngoba phela manje i-technology khona agritech manje, we need to be advanced. Sithathe lo lwazi leli silikhulise, konke la ngidlule khona ulwazi liyahambisana and lube into enkulu. Yeah. AgriClam ke iyini ifundisana abantu, ngoba ngike mangithi ngiqalaza lapha ku social media bona uthi hayibo nangu mem we-agriculture. Yeah. Okay, i-AgriClam kahle kahle, the name of the business is called Umsiliveni Legacy. Okay. And then under Umsiliveni Legacy we have this big branch esibiza ngokuthi u-AgriClam. U-AgriClam, we've got crop production, la sitshala khona sikhiqiza izitshalo, sisupply ama customers wethu, siphinde sibe ne-crop production trainings lapho khona ngifundisa abantwana abasha ngokutshala, ngifundisa i-youth because ngikubonile ukuthi they need to get the skills nabo ekuthenini bakwazi ukuthi bayiproducele, baqala amabhizinisi nasemakhaya nje kukwazi ukuthi kubekwe isinkwa etafuleni. And also okunye sikwenza kwa-AgriClam, we've got one school, one garden. That's one of my favorites. We go ey'koleni sihambe sifundisa ngezolimo because umuntu uyabuka ekuthenini iy'ngane fanele zikhule ziyazi leyo nto ekuthenini ukudla kuqhamuka ey'tolo because they know ukuthi ukudla comes from shops, of which no, ukudla kuqhamuka emhlabathini. So umuntu uyazama-ke ukuthi akwazi ukuthi a-educate izingane from primary, we go as little as from ema-creche. Yes, from ema-creche sihambe into primaries and high schools as well. Uqala kanjani umuntu ukulima?
onesifiso ekhaya mhlambe uthi ubuka wena athi eish mina nginayo ingade engaka ngizoqala kanjani anginayo imali yokuya esitolo ngithenge mhlambe omanyolo nezinto ezikanjalo ezidingeka mawubuka abalimi abakhulu beyisebenzisa. Mina engingakusho ukuthi uqala kanjani with experience mina engiqale ngakho. You don't need much. You can have i-list enkulu but you don't need much. Ngiye ngithi sebenzisa okukhona ukuze uthole lokho okufunayo. Usebenzise futhi because now we are organic farming. Organic farming it's not costly because asithengi ma-chemicals thina. We promote lento esibiza ngokuthi is sustainable agriculture whereby sivikela imvelo, sithi imvelo iyakwazi ukuyilwela, imvelo iyakwazi ukuthi iqoshele yona ama-pest, imvelo iyakwazi futhi ukuthi umhlabathi iwenze ube fertile. Usebenzisa lokho nakho bese uyaqala. Kade ngisazobuza ukuthi inambuzane nezinto ezidla izitshalo nimisa kanjani mhlambe nomunye uthi ngiyafisa ukuthi izinto zami zibe organic ngingafaki ama-chemical thizeni ekudleni kwami ngenza kanjani ukuthi ngikwenze lokho ngale kokufaka ama-chemicals? Alright, izinto esiyake siyake sebenzisa izinto esibiza ngokuthi crop rotation. If senza i-crop rotation la sitshale khona u-beetroot sesotshala spinach, so siyawa rotate ama-crop wethu. We don't plant i-crop eyodwa because leyo nto i-breaker lento esibiza ngokuthi i-pest cycle. Oh okay, aziyoze izinze Nkosi yami zibona ukuthi nakho la sothola khona utamatisi. Yes, so siyake siwashintsha sintshe ama-crop wethu to break i-crop cycle and also to control ama-pest. Siyake futhi si-spray with organic substances, the DIY kusho kuthiwa unayo imali ungazenzela lokhu. You chop u-anyanyisi wakho, you chop uchilisi wakho, ufaka emanzini, you just spray. Hayibo mawususpraya iy'tshalo ngochilizi azifi? No. Yabona laba abantu abangawudli upelepele kusamele ngihlale nabo phansi bahlulwa yiy'tshalo. And okunye futhi iyasiza lento yoku-intercropper whereby siplanta u-anyanyisi wethu njengoba ubona la sithi onion, siphinde sithi spinach ngoba u-anyanyisi unaleli phunga olikhiphayo elixosha ama-pest. So sisebenzisa nje izinto ezi-organic ukontrola ama-pest. Izinto ezifana nokhula khona umuntu uma esaqala yabona mina mawungathi angikhomba ukuthi yini la isitshalo okay khona ngizibonayo but khona engingakubona ukuthi isitshalo kanti bese uthi hayi ukhula lolu. Ulwazi lezinto ezikanjalo umuntu ulifunda kanjani nanokuthi ulifunda ukusiphi stage khona because omunye umuntu mhlawumbe usayitshalela endlini ngesikhaftini yafake ukubone abantu bezenzela lokho okuncane. Ngingathi ulwazi uyaphuma ulifune. You ask la kutshalwe khona, hawu sasihle isipinach sakho kwenzakaleni usitshale kanjani, imaphi amametodo wasebenzisile. Ake ngibuze kanjena ngincisa ukunqamula ukhulu ulibona ngani? Okay, ukhula kahle kahle silichaza ngokuthi it's unwanted crop esuke ikhona la usuke usebenzisa khona. Kuba utshani lobo osuke ungakudingi because ukhula kuncintela izitshalo zakho ukudla. So you need to remove ukhula and enye into futhi leyo esiza to control ama-pest as well. Ingadi yethu ihlala clean because ekhuleni ama-pest kuba i-host so ayazinza khona ahlala uthola asenekhaya asenethezekile. So kubalekile kakhulu ukuthi to remove ama-weeds remove nje ukhula lingabibikho engadini yakho. Ulikhipha kangakanani uvuka ekuseni njalo ucheck ukuthi khona olukhona kuhamba kanjani? Alikhuli kwekutheni yabo nje ngeke ukuthi senjwa siklinile nje kusasa sophinde silifice sakhona. You just remove ukhula likhula kakhulu kwema uthola ukuthi kunethile like we've got imvula nje frequently zilokho so siyake sebenzisa amageja amathuluzi esiwasebenzisayo siyake sebenzisa amageja then we remove ukhula. Umuntu oqala ngqa ukulima yini into elula ukuthi aqale ngayo amazambane yini? Umuntu oqalayo will say akaqale ngespinach and it's one of my favorites. Asihluphi spinach. Spinach nje asihluphi ayikho into eningi and okumnandi ngaso awusiharvest once. So you can harvest sona as many times.
ngichazele ngalokho uqonda ukuthini uSouth Harvest once yini le ngespinach eyenza ukuthi uphinde ukwazi futhi ukuthi uzivune. Okay, ispinach uhlobo lwesitshalo esikwazi ukuthi simile, and then masusa harvesta ke there's a technique yokuthi ngeke uvele usiphule nje noma kanjani. Yes, ukuthi harvest from la ezansi bese kuyakhula futhi la. And then besibuyisela umhlabathi and then it will regrow. Okay, so umuntu oqalayo uthi akaqale ngespinach. Yini into enzima ukuyitshala nokuyikhulisa? Cabbage. Ikabishi liya attracta kakhulu ama-pests, especially ama-aphids. Khona ama-aphids. Leyo. Ama-aphids lezo inambuzane oyithola ukuthi seyihleli ekabishini lakho. So I would say isona isitshalo uma ungabe you a beginner sibalekele sibuyisele eceleni nje kancane uthi ukuthola ulwazi, then masunalo ulwazi you can also introduce amanye ama crops as well. Umuntu osifazane kulemboni yezolimo bangaka abanye abantu besifazana bakhona, ngiyazi ukuthi manje izibalo seziyakhuphuka sekungconyana, nanokuthi lokho akwenzi yini mhlawumbe mawusufika ey'tolo ey'nkulu bathi awe umncane kangaka ntombazanyana uzothatha i-supply kuwe. Ngumuntu wesifazane osembonini wezolimo bengena nabanye abantu besifazane as nathi su-AgriGlam sikupromota lokho as negama lethu lisho ukuthi AgriGlam kusho ngathi umuntu wesifazane onjani ngena ka farming. Kuye kube khona lokho ekutheneni umuntu akubuka athi I get that a lot, athi umuntu like really uyatshala ulimi, why did you choose ukulima? So umuntu uyakuthola lokho, but as umuntu uba ne conversation naye uxoxa naye will be like oh okay babona ukuthi lento kuyinto eyenzekalayo. Yes. Abantu abasha bona bangakanani embonini yezolimo? Embonini yezolimo bayangena, I can see them bayangena, but umkhakha lo wezolimo umkhakha engathi awufani njengeminye imikhakha, because umkhakha umuntu vele abona ukuthi hey ngizongcola, so as I put it mhlawumbe umkhakha ongekho glamorous as I can put it, because awuhlale ofisini ukuthi usuhleli kwi-computer ekhona la thina sishiswa yilanga, so abanye abantu besifazane bakubalekele lokho. But ke umuntu uyazama ukuthi to inspire them and encourage them ekuthenini i-environment asisebenzise and then can produce good for us. And phela ukudla it's a basic need, kuyadingakala. Enye yezinto engibone engathi i-AgriGlam isiqhakambisa kakhulu ilento abayibiza nge-food security. INingizimu Afrika kuyizwe elisaqhubeka lithuthuka, and izinto ezifana nokudla mawungena ezitolo kwesinye isikhathi ungena ubabaze ukuthi hawa amazambane ayile mali, bhontshisi uyile mali, ziyabiza izinto. Mhlambe asike sikhulume ngalokho. Awukwazi ukushiya affordability, ngabe singakwazi uku-afforda, sinayo yona imali uyithenga, sinayo yini yona imali yokuyithenga, so you can't leave those pillars mungabe ukhuluma nge-food security. So AgriGlam sabona ekuthenini ke how can we improve i-food security, singenza kanjani ukuthi abantu bafinyeleleke, bakwazi ukuthi bakuthole, bathole ama-veggie afresh, bakwazi futhi ukuthi bakuthole ngamanani aphansi, umuntu angahambi ayogibele ayothenga ama-veggie ukuthi leyo mali agibele ngayo can add and akwazi ukuthi athole ama-vegetables. Mhlawumbe ukusilandisa ngazo lezo zindlela okhuluma ngazo ukuthi iziphi izindlela abantu abangazi uku-accessa bethole ngazo lezi zitshalo, yini engenza ukuthi siyiNingizimu Afrika siyithole la khona sesikwazi ukukhipha imali sithi hawu nansi imali yamazambane siyayibona sesiyakwazi uku-afforda, kushoda phi kuthina? Okay, thank you so much ngombuzo wakho. I think if we can have more farmers, asibe nabalimi and have more farmers, and then we plant, we siyakhiqiza ukudla, siyakhiqiza sokisa ezitolo, ukudla will be accessible. Ngeke sibe khona lento ukuthi ukudla ukuthila kukho ngifikile esitolo ispinach asikho, but if sizokwazi ukuthi abalimi bakwazi ukuthi bakwazi ukuthi produce, sibakhuthaze as well. Kubuyela kulento nawe oyenzayo la khona nisebenza ngisho nabantwana abancane abasakhula koma crash kanjena ukuze itshaleke nabo lento kubona ukuthi bakwazi ukuthi bebe ngabalimi ngelinye ilanga. Asike sikhulume ngeyikole
umbukelo sekhaya angathuki sihlalele phandle nkosiyami engadini neteksi ngadlula nememezelo ziyenziwe phakathini kumnandi nje siyipholele siyayixoxela so mawukuthi uzwa something yana lapha nalapha hayi guys sihleli sisekhaya ekhaya ndawo yazi ukuthi uhlele ekameleni kudlula ingane imemeze kodwa ufisa ukuza ngezikole osebenza nazo mhlambe ubonisa salinjani kubantwana mawufika ba excited bakuthakasela yini ukutshala izikole ziyayemukela yini lento yezolimo. Okay, thank you so much sisi. Ama trainings esiwenza kwa AgriGlam avuleleke kuwonke umuntu. Kungabe uyintsha ufuna uqala ibhizinisi but awazi ukuthi uqala kephi. Siyakutotobisa ke kuma trainings, we take you from ukuthi as a starter uqala kanjani, and also kuphinde futhi avuleleke umuntu ngabe kuthiwa uyasebenza ngabe nguthisha ngunesi, but I also like ukuthi ngingaba nje nengadi yami engizoba nayo ekhaya egcekeni. Siyakuthatha futhi through ama trainings, and also nengane nazo as they are welcome kuma trainings wethu. Uma ke sesikhuluma ngokuba usomabhizinisi kwezolimo, iziphi izinto umuntu akufanele azikhumbule, iziphi izinto umuntu okumele azifunde ngoba phela uke washo ukuthi khona izinselelo mase ngithembisile ukuthi ngizoletha amadumbe awu10 uvele kube nekhukhula ngimisa kanjani, so lawo ma skills lawe business kwi agriculture ahamba kanjani? I can say khona izinto otholayo ukuthi they are out of your control. Just like ikhukhula ubusumthembisile umuntu ukuthi ngizokulethela amadumbe of this package, and uthola ukuthi ngizokulethela ispinachi kwavele kwaba nenkinga. I think umuntu uyakhuluma naye because isabantu, and also if ubesekhokhelile umuntu esethengile umnikeza ucashback wakhe umuntu, umnikeza imali yakhe. Mawukuthi ubengakokhokhi uyaphinda futhi umchazele kahle ukuthi isiphi isimo esenzakalile, and then ngizophinde ngikuthinte mengabe sesikwazi ukuthi siharvest futhi again. Ungabi isigebengu nkosiyami ekutheni uzobaleka nezibali zabantu nani, because kube kuyinto nawe ongakwazi ukuyigwema okuyisimo sezulu. Bangakanani siyasibone kakhulu endabeni kukhulunywa ngezinto ezifana no land expropriation, okusho ukuthi abantu abamnyama othola bathathela umhlaba ngaleya minyaka yobandlululo sebefisa ukuyithola back, kodwa uthola ukuthi mhlambe kuyahlula ukuyinakekela noma ukuyilima lemhlaba. Senza kanjani ukunakekela imhlaba yethu sikwazi ukuthi noma sesitholile singabantu kungathi ukuthi we bayilwela nje kodwa abakwazi nanokuthi bazowenzani? Fanele ukwazi ukuthi ube nalo ulwazi. Ulwazi nje is the most powerful into ekhona. Ukwazi ukuthi ube nalo ulwazi because nayi indawo, and then uzoyenzani uqalaphi. Akhona ama trainings, seek for trainings, kukhona nama trainings are online of which nathi sisazohamba siwenze lawo, because we've seen ukuthi khona abantu from ezinye indawo ey'ndaweni ey'kude abathi angikwazi ukufinyelela kuma trainings. So engakusho ukuthi skill yourself with ulwazi ukuze ukwazi ukuthi indawo ukwazi ukuthi uyisebenzise, ungabe ekuthenini siyayilwela indawo but mase siyitholile-ke siyenzani. Ukubuyela emuva nje kancane uke wakhuluma ngendaba zokuthi umuntu yambuyisela ucash wakhe nezinto ezikanjalo. Abalibi abebekathanda isikhokhe ngamakhadi. Abe ningafuni isikhokhe ngamakhadi, kodwa ke ngiyazisholo nje khona yini izinto ezikhona noma izindlela mhlambe wena ungaxoxela isystem oyisebenzisayo ukwazi ukudayisela abantu athi umuntu wazi amahle lamadumbe kodwa ukhesha nguphethe ngoba iqiniso lisiya lapho ucash uyancipha ngesikhathi umhlaba uthuthuka. Uqinisile kakhulu ucash uyancipha because i-technology iyakhula usuku nosuku. Thina siyayisekusebenzise la AgriGlam, siyake singene nje kwi-app uthola ukuthi uyathenga mhlambe i-order lakho ispinach sakho esingaka, ucarrot wakho ngaka, ubeetroot ongaka, and then usitransfele kwi-app. Siyake sisebenzise lokho if you don't have ucash. Okukutap amakhadi, we haven't reached that, but siyabona ukuthi fanele sigcine sifikile ngoba i-technology iyakhula and ifinyelela yonke indawo.
ukuzibuzela nje i-app enzakhele yona nina noma i-app ekhona? No, i-app evele ikhona esebenzise le ama transfers. Oh, okay, like yasemabhange. Yes, yasemabhange. Cishe ngabadayisela mahhala. Cishe ngabadayisela hayi bayodayisa ngelinye ilanga. Indaba yama-app sakhuluma nge-technology, ngiyakhuluma kakhulu nge-agritech. Khona izinto ezigqamelayo nge-technology khona kwi-agriculture. Ngenza isibonelo efana nama-irrigation system ezafike one zakumangala noma wasithanda nje ukuthi wow, ngangacabanga ukuthi kuzoba khona into ekanje. I love it so much, Agritech. I love it so much, Agritech, because iphinde isenzele impilo ibe lula as ama-farmers. Because okwamanje thina we still using ama-cans to irrigate. Cabanga ke mase sine irrigation system, siqhuma ama-sprinklers, ayayihambela ayayichelelela and siyawasetha futhi even i-timer uthothi angikho ngikwenye indawo but I can be able to set ukuthi hayi ama-sprinklers awanisele akwazi ukungichelelela. And also ezinye izinto enjengo Agritech engiyithandayo khona lento ibizwa ngokuthi ama-hydroponics, whereby sitshala singasebenzisi umhlabathi but sisebenzisa amanzi. So I love kakhulu lezo zinto. We wish so Agriclaim ekuthenini nathi singagcina sifinyelelela ezintweni ezo advanced agricultural technologies. Ezinye izinto ezixhuma kakhulu ko technology ningakafiki khona ilesi skill ekuthiwa innovation, ukuthi la ukhona ngalokho nakho uyakwazi ukuthi uhlanganise mhlambe khona izinto ezikanjalo ukhulume ngokuthi nichela ngamakani nezinto ezikanjalo abantu abangazenzela zona bona ngalezi zinto nje mhlambe uzithola endlini noma okwazi ukuyithola ishibhile kuma supermarket. Ukubuka nje ukuthi yini onayo unga-inventa kanjani, be innovative, ucabange muse businessini kufanele ucabange ukwazi ukusebenzisa lokho onakho. Ukwazi ukuqala la usuke ukhona wena. Yes, exactly. Uyabona nje ungikhumbuza ngisase high school eZwelibanzi High School, there was this song esasilcula sithi why don't you shine right in the corner where you are. So I always carry that ukuthi la ukhona bright in the corner and you shine, usebenzise lokho kunakho, you will be seen, you will be noticed just where you are. Sihleli noSiphindile Xulu. Sihleli kamnandi, sihleli phandle ngathi nje ngiyayixoxela kumnandi kusekhaya. Siyabuya. Roza njalo ngomsombuluko kuye kulesihlanu ivuka Africa Breakfast Show. Sike besithembisa ingxoxo nomnumzane ke uNhlamulo wakandlela okhulumela ke iMK Party. Amanye amavoti njengoba ngisho ukuthi amanye bebathole esiganyeni, amanye asazi ukuthi aphile. Indaba imayelana no DJ Tiro. Wake wayibika yini mhlambe noma kwaba nobudlelane? Wazama ukushela mangiphuma kwi-industry angiqomanga le. Awuthi usichazela nje ngobudlelane bakho nendodana yakho ke nje uManqoba. Umuntu kakhulu ngangifuni nje ukukhuluma naye. Ngabanye uqale phakathi amakoti nomama waze wamxosha ekhaya. Mase exabeneke kwajikela mina, waxabana nami ozowakhipha igama ke ngoba angasekho unkosikazi wayengabo ngizolala naye endlini. Uma ke mina ke ebengangithandi engangifuni nje ethanda umfana wakhe. Uma ufuna ukulalela ama-podcast ethu uvakashela www.ukhozifm.co.za. Lalela uDJ Skemelo noRoza njalo ngomsombuluko kuye kulesihlanu ivuka Africa Breakfast Show. Siphinde sikwamukele kuKhozi FM TV. Makuwukuthi ke ungumuntu othandayo kuKhozi FM TV, kodwa leli button elithi like, subscribe awukalithinti. Hayi, chomi ulindeni, kodwa ke sahleli naye uSiphindile Xulu kumnandi sihlalele engadini. Siyazixoxela ngezinto ezimqoka kakhulu ze-agriculture. Siyazi ukuthi agriculture kahle kahle umgogodla wezimpilo zethu ngoba akekho umuntu oqhubeka nempilo engadlile. Siswami ngifisa ukuzwa njengomuntu osebenza kwi-agriculture usuku nosuku, day to day, mhlambe sike sakhuluma ngezinselelo general ezibhekana ne-agriculture. Ngifisa ukuzwa kuwena umsebenzi wezolimo day to day unaziphi inselelo?
Ama challenges okanye izinselelo esihlangabezana nabo nakho ngizobalula nje esike sibhekane nakho la ka-AgriClaim uthola ukuthi amanzi awekho lento ye shortage of water amanzi awekho izitshalo zidinga amanzi uthola ukuthi awukwazi to rely kwimvula ebusika uzokwenza njani lingasani izulu endaweni engihlala kuyona amanzi awekho umuntu mengasathole izinto ezifana njengo borehole engakwazi ukuthi abe namanzi ukuthi siwafake ko Jojo tank and also babalekile futhi o Jojo tank ukwazi ukuthi ureserve khona amanzi akho and also ama challenges futhi esibhekana nawo siyafise ngabe sikhiqiza kakhulu sisupplyla abantu kakhulu ngoba ama customer abantu they want more kodwa lento yokuthi sinale challenge ukuthi engxenye yomhlaba esusebenzisayo ayikho fence so si limited lokho kuyasilimit akubiyelwe umhlaba esusebenzisayo omunye awubiyelwe if singakwazi ukuthi sithole ifencing sikwazi ukuthi subiye singakwazi ukuthi iproduction improve ngesikhathi improve iproduction kuzakwazi ukuthi siqashe nabanye sivule amathuba omsebenzi mhlambe enye yezinto engalekelela lapho is ukwesekwa noma ukusupporta kosomabhizinisi abancane endaweni ezahlukahlukene okuyinto ebaleke kakhulu kodwa kwesinye isikhathi uyuthola ukuthi abantu bayasaba ngoba mhlambe izinto mayesekuthembisile uneliswa uthi amazambane awafika ngizolo namhlanje awakafiki uthi azofika mhlawumbe sike sikhulume ngokusupportana singamabhizinisi amancane kumele senze kanjani. Thank you so much. Kubalekile ukuthi singamabhizinisi amancane sisupportane. Lokho kuqala ekuthenini usomabhizinisi ube reliable, uthembeke. Ungenzi ithembiso ongekukwazi ukuthi uyifeze. If umuntu ezothenga kuwena ispinach and ispinach awunaso feel free ukumtshela ukuthi ispinach anginaso imvula ingimoshile anginaso ispinach kunokuthi wenze ithembiso ngekuzuyifeza ngoba leyo nto yona igama lakho ingagcini ngobona igama lakho kuphela iphinde yone negama lawo wonke ama small businesses akhona kanti ama small businesses adlala indima enkulu emphakathini and they also improve economy ama small businesses avula amathuba omsebenzi kuningi okwenzayo afanele ukuthi sisiwa support kakhulu. Uqinisile impela enye yezinto engeke ngizibone uzenza ukuvela lapha enkundleni zokuxhumana ko TikTok. Mana ke lapha kumi kanjani advertiser ethini into. Ko TikTok engakusho nje ukuthi i-social media siu AgriClaim siyayibonga kakhulu isisebenzelile kakhulu siyakwazi ukuthi sithola ama customer from kwezinye indawo umuntu asho ukuthi ngikuthole kwi TikTok siyakwazi futhi ukuthi ngibalule nje khona ama articles abhaliwe ngo AgriClaim umuntu asho ukuthi sikuthole ku TikTok sakubona sithanda istory sakho uTikTok ngibala uTikTok ngibala uInstagram ngibala uFacebook izinkundla zokuxhumana ezisebenzelile kakhulu singu AgriClaim. And siyanibongela sinifisela ukuthi nihleze niqhubeka njalo ngoba siyabona ukuthi lo msebenzi usuqalile muhle kakhulu and futhi uyaqhubeka uyaphambili. Mase siphetha ngifisa ukuzwa ukuthi ngempela abantu abafisa ukuthenga la ekhaya sithenga kanjani nazi izitshalo siyayibona abafisa ukuthola uAgriClaim bawuthola phi kanjani awusilandisa usishiyele leyo mniningwane. Okay ngiyabonga kakhulu abafisa ukuthola uAgriClaim ilocation yethu sisengonyameni engonyameni ingaphambi kwasemlazi nje mudlula nje emlazi kancane uthi ukuphuma usuqala ingonyameni siyatholakala engonyameni uyaphinda futhi sitholane kwizinkundla zokuxhumana uyabhala ukuthi you just comment nje you need to order usho ukuthi ufuna ukorder into engakanani then sizokwazi ukuthi sikuphendule sikwazi sikulethele iorder lakho. Siphindise uswami ngikunika ithuba nje mhlambe makukhona into ofisa ukisho mhlambe kwabanye abalimi abakhona out there abafisa ukufana nawe abasha yini ongabashiyana? Into engabashiyana ukuthi qala if umuntu omusha ungalindi amathuba owabona le kude but zivulele wena amathuba. I know ukuthi step esinzima kakhulu ile step sokuthi uqale ngoba usuke ungazi ukuthi uqale phi kanjani unalento self doubt. Yes unalento self doubt anginayo imali but you need ukuthi uqale once waqala we associate with abantu aba positive abantu enizokwazi ukuthi nikhulume ulimo olodwa nabo and emva kwalokho you will just shine brightly
and ingqinamba zizoba khona but akuzona ezokuthi zikubulale but ezokuthi zikufundise uphinde improve ube better kunasekuqaleni. Siyabonga kakhulu amazobuhlakana qhamuka kumuntu omusha njalo. Siyabonga sengisixulu Maxulu Siphindi ngesikhathi sakho ngikufisela inhlanhla ngathi nje ungaqhubeka next time isifika lana sobona nje iplaza selilikhulu kakhulu. Yebo kunjalo. Usutshale zonke izinto lezi uqhubeke nje uye phambili. Siyabonga kakhulu. Kuyathokozisa kakhulu ukubona abantu abasha besukuma bebamba iqhaza emphakathini ikakhulukazi ezintweni ezifana nezolimo ngoba siyazi ukuthi singabantu ezolimo ziwumgogodla wempilo. Siyavuka siyadla siyayitolo siyathenga kodwa nawe mhlawumbe khona ingajana ekhaya ongayikhulisa. Ngiyathemba ukuthi ukwazile ukuhlomula kwi-interview yami noSiphindile. Bekumnandi kakhulu ukuhambe size sifike endaweni yaseNgonyameni sibone ukuthi abanye abantu abasha benzani. Ukhumbuleke makukuthi lela button la like no subscribe awukalithindi. Ngiyakukhuthaza ukuthi ukwenze lokho umeme nabanye ukuze sikhulise lo mndeni wethu Ukhozi FM TV na kanjani kwesinye isiqephu sohlangana.